Sanibonani. Sesifikile esimemeni sethu simenyiwe lana eSithebeni Primary School. Size kubandla ensimini Christian Church of God lapho umholi wale bandla leli ebonga abazalwane ahamba nabo ngomusa nje uNkulunkulu amenzele bona. So stay tuned niboneni ukuthi sikhuluma nabo bani nokuthi kwenzakalani. Ingakhohlwa ke kodwa ke subscribe More Zion Music, diye na ku TikTok account yethu engaging life, ni like bese niyasifollowa please, bese niyasifollowa. Anginiboneni ke ngiboneni kwisikhathi esizayo. Another segment. Good day, welcome to Engaging Life. Sinabo gogo la, ibandla liyabusiseka makhona abantu abadala. Leke lathizwe ngelinye ilanga konke ukuhlakanipha kutholakala empungeni. So we are so blessed as Engaging Life ukuthi sibe sebandleni la ensimini whereby sizo celebrate kanye nomholi asa appreciate ibandla. Nabo gogo la bazisho ukuthi gogo ubani nomlayezo maybe ebandleni kanye iverse angakhuthaza ngalo ibandla. Gogo njani? Sikhona njani baba? Saphila. Manje mina njengoba ngumamfukeni igama nguElsie Mufukeni. Njengoba ngila ebandleni ngibusekile ngebandla lami, ngithanda nomholi wami, noma ngimthanda umholi wami. Ngibonga nje ukuthi namhlanje sihlangane celebrate ilanga elihle namhlanje ukuthi sizoba nice bungathe naye. Ivesi uJohane 3:6. Verse John 3:6. Ugogo asinikeza lona. Wow, siyabusiseka impela. Ninjani gogo? Sikhona baba njani? Saphila. Ugogo ubani? Ugogo Margaret Busisiwe Mthetho. Okay, ugogo maybe ukukhuthaza ibandla okanye umlayezo onganikezwe ebandleni nevesi angathini? Kusho ukuthi eqinisweni nje naleli bandla ngalazi ngendodana yami. Ngafisa ukulibona, ngaze ngafinyelela ekuliboneni. Ngisuka eChristian emahlokohlokweni. Ngithe nangilibona ngathi baba eChristian ngeza la. Incwadi engibeka ebandleni, incwadi lenethi noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi ngingenalo uthando angiyinto yalutho. Uthando luyabekezela lumnene. Uthando luyabekezela, uthando lumnene alusifuneli kwalo, alinamaquba, lithokoza uma kungalungile, luthokozela iqiniso ikhathi zonke. Ngithanda kunakho konke gogo, uthando lusibekela inqwaba yezono. Ngiyabonga gogo. Gogo wami ninjani? Ngiyaphila baba njani? Ngiyaphila. Ugogo ubani? Ugogo noMakhosazana wakaMaseko, ngumamfene wokuzalwa. Okay, ugogo imessage angasinikeza yona nokukhuthaza ibandla. Ukubekezela. Kakhulu ukubekezela, ngibuka isikhathi nala siqhamuka khona. Ngene kule bandla 2009. Wow. Sisasemathafeni size sifike la, ngibuka nje ukubekezela nokuhlengwa ukuthi uNkulunkulu amen zonke obelibe sihlengile saze safika la. Singoba besihlakaniphile mhlambe ukuthi ngibe nesikhathi esingake ebandleni, but sibuka nomusa kaNkulunkulu osembathile. Angithi uthi usithandile ngothando linaphakade, wasidonsa ngalomusa, sidonsiwe ngomusa. Ibandla uthando nje nokubekezelelana singabazalwane. Gokusho amagama anzima kakhulu ukuthi sibusekile ngalowo musa loyo. Ninjani gogo wami? Sikhona njani? Saphila. Ugogo ubani? Ngumalifu Rawulani. Okay, message unganikeza ibandla gogo. Hayi, ngiyabonga, siyathandana kuleli bandla, siyakhumbulana, sifonelane. Nomphathi wethu siphethe kahle. Siyasifonela masingeze esontweni.
Yes. athi uyasi-check. Yes. Ngiyabonga. Ngiyabonga gogo. You know what? We're still continuing here nebandla. As you see behind me, sinabo gogo, and the ibandla is still preparing. Please don't forget, like, subscribe, more Zion music. Go to your TikTok account, Engaging Life, where life matters. Stay tuned. Live sisangapha nebandla ensimini sizo-engage nabaholi. As you can see, abaholi they're minding their business, preparing for his event. And if you can check in ngapha emuva, I mean photo booth up, it's up to a standard. Naba abaholi nabo lana bazoshoot abobani. As we continue our interviews with them, baholi, greetings. Greetings, John. Saphila. Sila ensimini. Wow, we can see abazalwane like dressed nicely and bahle njengani. I mean balimela ibandla balenzela iqiniso. Amen. Kusho kuthini nje ubona la kufikani kini SMS to ibandla lonkana, and especially to the bishop, the father of the ministry. I-message engingaconvey yona to ebandleni naku bishop. Islogan esikhulu sisekhaya ensimini sithi nje muhle uNkulunkulu. Uma sibuka ubuhle obungaka sibuka uNkulunkulu nobuhle bakhe. Nobukhulu bakaNkulunkulu futhi. Sijabule kakhulu, sithokozile i-Bishop office ukuhlela lenkonzo. It means a lot to us, it means a lot to ibandla lonke. Siyayibuka inhliziyo ye-Bishop office at large. Wow, that's very profound, my leader. Hayi ngibingelele. Cha lokhu kuhle ngempela ukubona abazalwane masihlangene sike yodwa. Sizo appreciate amalungu. Ngoba ke lokho into vele engavamile. Kepha ke sibonga nje nomholi ukuthi athathe lelo thuba lokuthi ezokwazi ukubonisa ukuthi uyaba appreciate abazalwane. Ngoba ke inkonzo noma yipi organization mayirani kuba nabantu ababa loyal, then labo bantu baya deserve ukuthi ba appreciate ukubonisa ukuthi selokhu inkonzo yasungulwa belokhu beme nathi nebandla. So lokho into enhle, into ebalekile ezogqugquzela abazalwane ukuthi abazalwane babe nako ukushiseleka enkonzweni, babe nako ukuyimisela enkonzweni. Ngoba ke uma ungakwenzi lokho omunye umzalwane bayaphuma, abazalwane bayangena bayaphuma, kuba discouraged. But ke uma uzokwenza ngaleyo ndlela umenza umzalwane ukuthi abe nogqozi nofuqufuqu naye lokuthi akwazi ukuhlala enkonzweni, ayimisele enkonzweni. So iloko nje engingakusho mayelana nale nkonzo esizoba nayo. Amen. You know what? Abaholi sebakukhave konke, sebakusho konke. Leke lathi izwi ngelinye ilanga masilalele abasiholayo nalabo abasiphethe emhlabeni, ngoba kubalulekile usubmitter kubaholi because yiba balinda imphefumulo yenu. Pastor Musa Kambatho ku-Engaging Life. Stay tuned. And because of i-commitment ne-loyalty yenu niyenakhona ukuthi nihlale nathi. So that is the purpose of the day today. So sithe masihlala ke e-ofisini enkulu ne-bishop. UBishop wayiconfirm ukuthi yazi ngicabanga ukuthi akube yinkonzo esiba nayo annually. So it is approved bazalwane ukuthi annually we gonna be having this inkonzo. Bazalwane ngithe annually sizobe sinale nkonzo yokuthi sini-recognize. Good day. Welcome to another segment here, Engaging Life, where life matters. Don't forget, like, subscribe, go more Zion music. Lalela, we are here. We've been invited by Ibandla Elga Bishop Undlamlenze. But anyways, not to me. Go to our TikTok page, Engaging Life. On YouTube, just type in more Zion music, like and subscribe. Sinomsisi la uzozisho ukuthi ubani uholda iphi post makanayo ebandleni, and why are we here as Engaging Life kulibandla ensimini.
My sister, good day. Yes, awunjani? I'm well. Usisubani igama and which post does she hold? And I mean, and I believe it's appreciation service, this one. Umholi ebandleni, which is so rare mlaleli nombukeli we-Engaging Life ukuthi umholi gets to appreciate ibandla ngawo wonke umsebenzi awenzayo. My sister, tell us more about this service. Igama ngozinhle kaNdlamlenze under uBishop uDlamlenze. Ngisonta ensimini eChurch of Christ of God. Yeah, yes. The service, what does it mean to you? Oh, it's an appreciation service. Yeah. Yeah, uzobonga abantu basebandleni ngomsebenzi abawenzayo nanokubambana. Oh, wow, I love that because it goes a long way. You know, Tina Maskula says ukuthi umholi uyonakekelayo ibandla, and what we seeing here and what we're observing, it's what umholi does for ibandla. Even if you can check to my background, abazalwane, they are getting ready for a service. Ubabona nje bamhlophe kumnandi kuhele. Lalela, we're still continuing now these segments we're holding. Lalela, join us sisazokuba nawe and see more of the service Of the church. So uma ngena la ngiyabona ukuthi bagcwele abomama. Bagcwele abomama, bagcwele indlu yonke. Ngiyajabula. Ngoba abomama bayi main switch. Angizanga ukuzokhuluma nabomama basensimini. Program direct to 3 minutes. Please yami yababhlungu. Ngoba ngiziprepareile ukuthi ngizokhuluma nabomama. Ngiyabathanda mina abomama. uNkulunkulu mayedala umuntu ubone ukuthi akuphelelanga. Wadala lo owumama. Wakhanathi sekuphelelisiwe. So ngiyaye ngithi mangikhuluma nabo bomama ngithi injongo yento edaliwe yaziwa umnikazi wento ukuthi why ayidalile. Umdalile umuntu wesifazane ukuthi azoba umsizi la ekhaya. Hallelujah. So singamphokhi uNkulunkulu bantu besifazane. Ngicela umama nomama abheke oseduze kwakhe athi ngiyakuthanda, I love you. Right, ngiyambingelela futhi balandeli nabalaleli bethu be-Engaging Life, uMo Zion, because this is where you're going to see this. Ngitshelile ngathi ngizoloko ngibadonsa. Sengiphethe uProphetess Helen naye, she was one of the speakers as of today. Uzozi introduce yena bese as take it through this day nokuthi kufikelele kanjani ukuthi bam invite as a guest speaker. Ngiyabingelela ababukeli beMo Zion ne-Engaging Life. I'm Prophetess Helen from Ekuphumuleni Congregational Church under Bishop ZZ Nkosi. Ngilana ukuza enkonzweni ye-appreciation yabazalwane hosted uBishop Dlamlenze noLady Bishop Dlamlenze. uBishop babuyisela back ebantwaneni babo umsebenzi abawayenzele bona ukuma nabe ebandleni babe loyal babahloniphe bakhonze ngokuthembeka ngokuzikhandla ebandleni. So babuyisela leyo umsebenzi ebandleni ukuthi akusiyibo kuphela kumele ba-receive, but nabo as bishop they must give out ebantwaneni babo. So besizoyenza leyo nkonzo namhlanje. So nama I was one of the speakers namhlanje ngikhuluma on behalf of the Bishop Office of Gratitude nesandla esibongayo umuntu obonga ngenhliziyo yokubonga. Yes, definitely. Sicela mama usisharele izwi wena oye walishare today. Okay, Usharele umlaleli wethu izwi mhlambe usharele today. If usalikhumbula ukuthi ngiyakhumbula ukuthi bengivule ku 1 Thessalonians. Yes. Bengivule ku 1 Thessalonians. Yeah. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. It's to give thanks in all, in circumstances, for everything, but not everything. Not everything. Yeah. Yes. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Stay tuned to Mo Zion for more. If you wanna learn actually video, kusho khona amanye asalandela. Stay tuned. Please like, subscribe, and very important. Please subscribe, please. And then go TikTok yethu Engaging Life. Nenze sure ukuthi nalapho futhi awu like nje kuphela.
like, follow. Sifuna ukuba na 1,000 followers please. Sizoyireacha ngenxa yenu. Thank you. Another exciting moment. Welcome to Engaging Life, where life matters. Sibonile sonke babukeli beMoza Music Engaging Life, whereby umholi abonga and then abanye abaholi which were here to celebrate this commemoration yomholi appreciate abazalwane. All the speeches of the day sizwile. All I can say it's uNkulunkulu umholi akusize uhambe ngalawo mandla and futhi ube namandla amakhulu ukudlula la. Now listen, there's more to come. Don't forget, like, subscribe, more Zion music, still more to come. Nomholi uzosho asho na ukuthi le event benjani for yena and memorable times, whatever le azofika engqondweni yakhe nokubonga nje isizwe sikaNkulunkulu and the congregation at large. Bishop baba siyabonga mholi leadership, siyabonga umsebenzi uhambe kahle. The speakers of the day bamkhulumela uNkulunkulu. Now the message which we convey to a congregation, highlights of today's event. Highlights from my view and from inhliziyo yami, bazalwane nonke highlights ami ukuthi abazalwane ba-attende ngalendlela, abazalwane bamukele izipho ezivela othandweni, ekuzikhandleni kwami, ekuyikhandleni, ekubongeni ukuyikhandla kwabo through izimo ezisihlasele nesidlule kuzo, nakho konke highlights nje la ukuthi ngibonga abazalwane bonke abazile ukuzongisiza to convey the message to abazalwane basensimini, kanye-ke nabazalwane bonke abakholwa egameni likaJesu, abangikhulekelayo, abangipha amazwi kuma-socials akhuthazayo njalo. Yilokho bazalwane ngiyabonga, anginawo futhi amazwi amaningi. Ngibonga nje abafowethu be-Engaging Life noma ngasabingelelanga ngenxa nje yokuthi usathane ungibambile manje emzimbeni. Ngiyacela abazalwane ukuthi uNkulunkulu anibusise be-Engaging Life. Ngicela nje ukuyobuyisa Siyabonga simzwile umholi akhuluma nabalali nababukeli beMoza Music and Engaging Life. Listen, again, don't forget, like, subscribe, Moza Music, TikTok, Engaging Life. Don't forget again, every Thursday, 6 until 5, Good Sons of Azania. That's where you'll catch Engaging Life. It's an online radio station. Don't forget, we'll leave our contacts underneath and more still has to come. Moza Music, like, subscribe. Enjoy. Balandeli nabalaleli bethu be-Engaging Life, njengoba benginithembisile ngithi ukuthi ngize emcimbini. Sesifike ekugcineni ke manje omcimbi. Njengoba sisekugcineni kanje sekuvaliwe,
ngathi awuthi ngigrabhe one of the speakers ni uzozisho ukuthi ubani kweliphi ibandla nokuthi yena uze kanjani lana. Over to you mama. Ngiyabingelela kubalandeli bonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela nonke balandeli ngegama elihle lomfeli wethu uJesu lapha enikhona emagumbini amane womhlaba. Okhulumayo umama office lady umgcina umntwana kaNkulunkulu umama umthanda kakhulu uNkulunkulu. Ukuza kwami la sisenkonzweni kababa uDlamlenze nomama uDlamlenze bezo honorisha ibandla labo bezobo nkonzo enhle kangaka abalandeli. Inhle kakhulu siyambonga uNkulunkulu ngalabaholi akuvamanga ukubonga. Isifundo lesi sisitholile nathi sizile ngi-invitewe ke mina njengomama ozokhuluma nabanye omama ozokhuluma nje words of encouragement kubomama ezwini engilishiyile kumaqhawekazi wonke ngisho nababukeli nabalandeli ukuthi thina besifazane kulesikhathi esiphila kuso manje asihlakanipheni sikukhulekele lokusikhulekise ukuthi uNkulunkulu asiphe ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuzosenza ukuthi singahlebani singabhekani kabi sithandane ngaso sonke isikhathi. Zifundise nje ukuthi I love you komunye umuntu wesifazane. Yes. Amen. Siyabonga kakhulu mama, siyabonga kakhulu ukuthi sowuvele umbuzo bengizokubuza wona sowuvele wawuphendula ukuthi into enhle le eyenzakale namhlanje siyaqala ukubona kahle kahle siwuZayoni. Esikhathini esiningi sazi ukuthi abazalwane yibo basuke bebonga abani umholi. Yes, kunele appreciation yakamholi. Kodwa lo mholi naku usibonisa enye into ke manje useveza enye omunye ubuhlakaniphi manje ukuthi mawumholi nawe uNkulunkulu esekublessile ngabantu uyaphinda futhi wena usuyababonga labo bantu kahle kahle ubonga uNkulunkulu ngalabantu. Siyabonga kakhulu mama, kube into enhle kakhulu. What a lovely service that we had. Stay tuned. Ingakhohlwa ku YouTube More Zion. Ni like kodwa bese na subscribe phela. Niye na ku page lethu Engaging Life ku TikTok, like and follow. Thank you. Balandeli nababukeli be More Zion Engaging Life, sifike emaphethelweni njengoba ngishilo. Sengiphethe ke manje ke ungqongqonqo la umnikazi wefunction yenamhlanje. Phethu Lady Bishop lana uNdlamlenze. Ngifuna ukumbuza nje umbuzo nje azokwazi ukuthi nizokwazi ba nepicture yabona ukuthi bekwenzakalani. Umbuzo wami nje uthi kuwe, did this day go the way you planned it? It did. Beyond. Wow. To be honest, beyond, because Yes. basically something small. Okay. Singa expectanga ngendlela outcome the love nje from abantu, so it went beyond. Wow, siyabonga. What a function. Mlaleli ekhaya namhlanje sifundile kakhulu ukuthi uma umholi, it's not about being served, but it is about serving. Wow, ikhawude engaka yona. That's what I'm Were saying. you not overwhelmed to I was. such a big crowd? I was like, yo, okay, we were not expecting this. Yes. Mase kulandela futhi esithuzwe kulandela I was like, yo, yes, uthando. I just took it ngokuthi yo, yes, uthando, and I just did a small prayer ukuthi Thixo yandisa. Wow. Yandisa everything because it's never sitting nje senza but Yes, and wandisa uThixo nyani ngoba yes. sonke siphume sidlile emlaleli nomlandeli wethu, siphume sidlile lana akekho umuntu ongadlanga. Kuko kona lokho kuncane uNkulunkulu was able to stretch
yabona okukaJesu wahlephula iy'nhlanzi wahlephula nelofu yesinkwa kwadla 5,000 of people. That is what happened today. Siyanibongela kakhulu niyibandla lasensimini. Uzothi nje asithi umlandeli nangu ubhekile wasensimini uthi nje manje ukhulume nabo la manje. Hayi into engishoyo kwamanje ukuthi ngisasho namanje ukuthi we really appreciate you. Siyabonga ukuthi niseke throughout iminyaka ensimini na 16 years to date. 16 years sihamba, 16 years siphusha ivision yoBishop wethu. So sithi nje siyabonga ukuthi nibe nathi nime nathi kulolu hambo because alukho lula, you know uhambo lokholwa alukho lula. Usathana uyasiphosa ngazo zonke izinto. Sometimes nathi sinazo njengoba ngisho impazamo zethu, but bakwazi ukuthi basibekezelela. So ngiyabonga kakhulu bazalwane. It really from the bottom of our hearts siyabonga. Thank you so much. That is a wrap for today. Asibonaneni ke. Like this page yethu iMoZion, ni like bese kodwa niya follower, niyeni nangale ku TikTok engaging live, ni like futhi nisfollow. Thank you. See you next time. Ciao.